Umlandeli weGcokama Elisha uthi cishe kwavalwa isitolo ngenxa yenjabulo yabantu bey'tshela ukuthi yena uyiGcokama Elisha. Lo mlisa uthi ungene kulesi sitolo ey'fakele ithawula lakhe ekhanda ezoyithengela. Uthi uzwe ngabantu sebevuma ingoma kaMthandeni ethi amajida bey'tshela ukuthi uyena uMthandeni. Uthi into eyenze babona abantu ukuthi akuyena uMthandeni uvele washaya amahloni engasazi ukuthi uzokwenze njani. Abantu base bayabona ukuthi hayi akulona iGcokama leli, ukuthi nje uyimboze ngethawula base bey'tshela ukuthi iGcokama Elisha base bejabula kakhulu baze bacula nengoma yakhe. Mengifika kwenye indawo ekuthiwa iMistream, ngithi ngene espa ngifakele ithawula njengoba ngilibeke kanje ekhanda. Futhi omunye akanakile ethi hayibo bafethu nangu uMthandeni, hayibo kwavela kwathi mbo abantu ngiza abantu bonke abantu mina bathi wonke amajita akhala ngayo umuntu wakithi. Hawu kwenzakalani manje? Hey yazi angisazi. Emva kwesikhashana nje bebona hayibo babona na umuntu oseshaya amahloni hayibo akusiyena phela uMthandeni lo.